Intaba yaseDubai ivela idla amadumbe, lokho kufakazela ukuthi isimo asikho kahle kwintaba yaseDubai. Lokho kwenze abantu babone ukuthi lo mfo ubhekene nenkinga enkulu njengoba phela kade etrend. Angingandi kakhulu, awubuke nansi ividiyo ungakhohlwa ukuthi usubscribe uphinde ulike. La ngifuna inilambe bo njengoba ningenamali phela ngifuna yabo. Usenza phela lo dumo. Hawu. Ngeke kwazonke la. Hayi ngihamba nawo lawo. Hawu. Ngiyafaka emotweni. Hayi lo inkinga. Awuwatholi nje la. Cha kusiba amathumbu usuwadlule. Hawu. Ya uyafuna umthumba mama. Ya. Wey. Impela enzima kabi ngiyalitosha leli dumo. Baene phela amadoda awungeke. Sithabile wafakela amadumbe esitsheni usambe nawo hawu. Okay. Yabona inkinga. Lamadumbe kumele asilast iviki lonke egcole. Nekhosi sasa. Ngeke phela. Hawu lonke. Hawu ngeke amadumbe. Hawu awusesihle amadumbe. Njengoba sengizorodwa nabantu engibaziyo. Impini sekumadumbe manje. Hayi yaqhubeka. Yaqhubeka impini. Yaqhubeka. Ngoba nibuya kodwa inkothi iqanda niqakekela ekhaya. Ah siyabuya vele ngoba ngibona ukuthi kuzobheda nje manje. Hawu ngeke. Ngeke egoli kunedumbe. Impini. Umuntu asenamali ayikho imali eningi ubuyele emadumbeni futhi. Inyama ayisabona. Ayisabona inyama. Umayimaya usekho, umayimaya besicela uveza. Inyama. Ubani lo? Suka motor. Uqakala. Akuyi. Uqakala. Animboni. Muphi? Awusaba umunyu. Ubona phi maqakala? Ayiboni fesa. Ubona into engekho. Awumuze tusaba umunyu. Ubona phi empela? Uphi? Amadumba kantoni hawo. Eyashela Hayi, ipoti. amadumba wethu awasegoli manje. Akashela ipoti futhi. We, Yikuthi nje akusena sikhala bese kumele sithathe namathanga. Umoba. Uma sodlula suke vele Hayi endleleni. ulokhu. Kumele sithathe yonke into edliwayo futhi sisazosokola. La kuzoba nobusika la. Ngeke ngasho ukuthi thatha namathanga. Kumele sithathe namathanga. Thoka nyama kayipheli kuphela iphelile inyama egoli. Akunanyama uyatholakala isipha. Yeah. All right. I see right.